Umlisi okhuluma kule video Uber driver ukhala ukuthi ubeyodropha abantu ePhoenix wasemiswa abantu abazibiza ngabantu abasebenza kwi-association esePhoenix. Uthi ke laba bantu bamphuce imoto base bamdemanda u-5,000 ukuze ehambe uyoyikhipha, otherwise bazoyisa emaphoyiseni ngoba bathi bona basebenzisana nawo amaphoyisa. Uthi uthe mayinqaba bamthembisa ukuthi bazomisa ofisini labo bayomshaya. Uthi umlisi okumkhathaze kakhulu ke okunye ukuthi ayikho into ephathekayo kade benayo entshengisayo ukuthi ba-under i-association ethile. Sanibonani, I hope niyaphila. Yo bafethu, umuntu uzofa efela imizamo yakhe. I wish lento ngazuthi ingafika nasemaphoyiseni. Ifike futhi nakuma-taxi owner. Ngike nga-requestwa ngisuka eGateway ngiya ePhoenix Plaza. Ngiyodropha amandiya u-2. Uma ngidropha qhamuka umfana angimisi. Ngitshena ukuthi uyabuza ngimi. Mase ethi uyadropha ngithi mina ngiyadropha. Okay, ngidrophe. Mase ethi awujike uye ngala uye koza kwethu esisebenzisana nabo. Sisebenza kwi-association la ePhoenix. Hayi, ngokuhlonipha futhi ngihambe. Ngiye khona bangithethe imoto ngiyipake kube ngazuthi yaka-clicks. Phezulu ubhala ibhodi la kubhala ubox. Yabo? Ngiyaxolisa ngevideo ngathi izoba yinde kodwa. Ngipake lapho mase bethi imoto kaba. Ngithi imoto akusiyo neyami. Ngisho igama lobhuti othile ngengikwazi ukumkulisha igama lakhe la. Yabo? Bamfonele akhulume nabo. I think ngifika bebe u5 obhuti. Ayikho one into abayiproduceayo ekhombisa ukuthi benze umsebenzi othile under i-association ethile. Akho lutho nje abantu abayifakele ophaqa babo yiki abanye amabhuluku amade yamateku yabo abantu abayigqokele nje. Okay, akho ngisho akho lutho. Yabo? Angimfonele lo bhodi lo akhulume nabo. And then mase bethi bafuna u5,000 ukuthi bayidedela imoto ngoba mina ngingene ePhoenix. Ngithi mina ngizodrop angithathi umuntu. Yabo? Hayi base bathi 5,000 kodwa uyafuneka, otherwise imoto bayayithatha bayise office. Uma imoto isuke ingayi office izoyiswa epolice station. Ngakusasa mase yasuka epolice station iye office basebenzisana nepolice station yasePhoenix. Ukuthi uma imoto ingenile la izodropha ithathwe iyogcinwa epolice station, and then ngakusasa mase bayahamba bayoyilanda epolice station bayise eoffice. Emva kwalokho mase iye epoundini imoto. Kusho njalo labantu abayibiza ngo-rack manager. Engifisa lento ifike futhi nabaphathi bamatekisi ukuthi kahle kahle leya nto i-right yini ukuthi umuntu ephansi isinkwa sakhe engahlukumezi umuntu. Mina akekho umuntu engimthatha emoli. Yabo? Njobe ngekho umuntu engimthatha emoli. If labantu befuna labo 5,000 e-office bayazini ukuthi uma sivinjwa kufuneka 5,000 yini. And ngizonika labantu 5,000. Lo 5,000 bayawenza ngibona ngosuku kufanele mina ngikhiphe 5,000 ngibanike ngoba befuna ukuthatha imoto yami engiyikhokhelayo, engenza ngilale ngidlile, engenza ngondle nabantu abathile ukuze balale bedlile. Akufanele nithina sisebenze. And then if ngibabuza futhi ngithi mina imoto yami ine double disc, okusho kona ukuthi even namaphoyisa angigunyazile mina ukuthi ngibe semgaqweni. So when uma usuzongitshela ukuthi akufuneke ngibe semgaqweni, umgaqo ngukhokhela ngorentela, uchaza ukuthini? Yabo? Bashintshane ngami kuba umunye ongibuzayo kuba umunye ongibuzayo. And then ngiphume emotweni ngivala imoto. Ngihambe ngiye ngaphakathi ngithi ngiyothenga i-airtime. Omunye athi uyapi? Ngithi mina ngiyothenga i-airtime. Athi uboshiwe phela. Mase ngithi mina utheni nakuboshwa imoto? Wathi ayakuboshwa imoto kuboshwe mina. Yabo? Ngathi ngicela ukuyothenga i-airtime oke. Nakhona manje ngiyothenga i-airtime ngiyaphelezelwa. Angazi ukuthi ngani ngicathi ngizobaleka noma kwenzakalani, angazi ngithenga i-airtime ngibuye. And then mase beyakhuluma bodwa
uyabona ukuthi kahle kahle le mali bayayifuna of which ngeke bayithole. Into ke evele yangimangaza kakhulu bebeshintshana ngami, khulume lo ngithi ngiyamphendula lo athi kushuthi ngiyabona ukuthi wena shuthi unezimpendulo, mase bethi fanele sikuthathe mase kuqala ukuhwalala sikise office wena udinga isicathulo nje. Hawu, sengizoshawa, ngishawela imali yami, ngishayela imoto yami. Mhlawumbe laba bantu abanye babo abana imoto, mhlawumbe abana license, mhlawumbe abana linasi, but mina ngiyazama ukuze ngingabambi inkonzo ukuthi ngilale ngidlile. But egcineni kosuku kunabantu abafuna ukusiphucisa isinkwa sethu. And then laba bantu njengoba benza le yanto ngishilo eqaleni, ayikho nento ekhombisayo ukuthi ba under association othile. Yabo, akho ikip, akho lutho. Yabo, so unginika laba bantu imoto yakho bahambe nayo bathi baye office. Uma laba bantu beyitshontsha imoto uzoreport uthini? Ngoba sengithi mina ngoba nethi imoto iye police station kulungile sifana. Asambeni se police station nami ngimoto yami ngifuna ukuyishiya police station ngibone ukuthi ishiya police station. And then omunye athi uhlangana napho ne police station ithini sisebenzisana namaphoyisa sePhoenix. Yabo, so engifisa ukwazi kumaphoyisa sePhoenix ukuthi kuliqiniso yini ukuthi laba bantu abase Phoenix Plaza not bonke but ngingabakhomba laba bantu mase kuthiwa mina ngihamba namaphoyisa ngiyobakhomba ke bachaza ukuthi uma bethi basebenzisana namaphoyisa ukuthi kuthathwe imoto zethu uma sizo drop, lawo maphoyisa imoto zethu ayithatha azenzeni. And then amaphoyisa uma ethatha imoto zethu i-double disc, ngiyacabanga ukuthi amaphoyisa aya-understand ukuthi ichaza ukuthini leyo nto. If imoto ine-double disc ne-number plate emnyama, ngiyacabanga ukuthi imoto evumelekile ukuthi isebenze. Yabo, ngabe ngiya-understand uma kuthiwa sikhipha abantu erenki noma sikhipha abantu etaxini, because at the end of the day mina angiyena nomuntu oqhweba nayo. Yabo, angirenki futhi mina. Yabo ngishoyo. So akusifanele yini thina ukuthi sisebenze? Akufanele thina ukuthi sisebenze, akufanele thina sondle imindeni yethu, akufanele thina sizondle. Yabo, and umuntu akasanalo yini ilulungelo lokuthi agibele into ayithandayo ngesikhathi sakhe nangemali yakhe? Sekufanele manje abantu bagibele into abangayithandi ngoba uma begibele into abayithandayo sizolwiswa. Kanti sikhululeka nini? Sesizotshena nangeyimali zethu ukuthi sigibele ini senze ini? Sesizothi masihamba ngeimoto zethu mase kufuna o5,000 befuna o-rec manager, not bonke, ngifuna ngizwe kahle, not bonke. Yabo, so ngicela ukubuza nasemaphoyiseni ukuthi into kanje ithi1 because uma sizolikhuluma eqiniso maphoyisa, ngeke uthathe imoto yomuntu ayikhokhelayo noma ngabe kuthiwa akayikhokheli eyisinkwa sakhe musu ucabanga ukuthi uzogoqa izandla nje kube ngathi everything is normal. Yabo, akekho umuntu ongavuma nesinkwa sakhe, but isinkwa sakho asingahlukumezi isinkwa somunye umuntu. Yabo, if usuyithathile imoto yomuntu ke ngakusasa futhi uzobumile kule molo kuyona noma istopini okusona nangakusasa. Uyacabanga mase kudlula umuntu wamthathela imoto ehamba nabantu abathile bakusakaza ngenhlamvu mase beyadlula uyothini? Kuyobe sekuthiwa ngazi ukuthi kusasa yimpi yamatekisi kubanga imizila, kanti cha, it's because kukhona oyedwa wathatha imoto yomuntu. Ayikho enye indlela engenziwa ngayo. Kungcothwa mhlambe silwisa kanje sikhweba abantu siyabaconvince ukuthi bangagibeli emathekisini. Akufanele thina sibe nesinkwa, akufanele thina sisebenze sondle imindeni yethu. If ngempela amaphoyisa engakwazi ukusilekelela kulento, trust me, ngeke behlezi bethatha imoto zabantu bephumelele. Because uma usuyibuka lento neyimoto ayithathwa ama-taxi owner. Abo labo bhuti abadala ngeke ubabone bethatha imoto. But imoto zethu zizovinjwa o-rec manager. Not bonke, ngifuna ngizwe kahle, not bonke. Futhi not bonke abase Phoenix Plaza, not bonke. But labayana abafana mina ngingabakhomba.
Uma unika umuntu imoto yakho, umuntu ongaproduce lutho ukuthi uma kuthi imoto yakho ke iyahamba ke mhlawumbe bayayithatha kuyogangwa ngayo, lawo macala abuyeza kuwena. Yabo? Uba kuthiwa labantu ke bayithathile imoto yami bahamba ngayo, mengizokwenza njani? Siyohlukunyezwa kuyoze kube yinini kanti? Sifelane, sifela ukuthi siyazama. Sihlukumeze bani? O mina nje personal. Isinkwa sakho asingahlukumezi isinkwa somunye umuntu. Because uma usuyithathile imoto yomuntu, ukhumbula into eyodwa. Akazalwa yedwa, akaphili yedwa emhlabeni. Njengoba nani nikwazile ukufika kumina niba u6 u7 nashintshana ngami. Akekho mina okhulume nami kwa-1 on 1. Ngoba nongena emotweni engiyisa kunina, uhlulekile ukukhuluma nami on 1 on 1. Na endapha nonke nengihlanganyela. Ngiyafisa ukwazi ukuthi imoto yami enzoyenzani. Kufanele nginike u5000. Uma ngase nginibuza umbuzo ukuthi umuntu eyedwa u5000 uwenze emva kwesikhathi esingakanani. But mase kuba khona u5000 okufanele uphume nje within a minute unikwe nina. Sifelani bafethu. Ukuzama. Sesicindezelwe abantu abamnyama. Sabantu abamnyama. Inini kufanele nibe nesinko enzongena nasendlini zenu nonke umndeni wenu thina kufanele. Akufanele thina. Umgaqo usukhokhela. Umgaqo usukhokhela bafethu. Nizosigudluza endaweni esiyikhokhelayo. Sigudluza umuntu onganamoto. Bafethu ngeke. Ezinye izinto ake sithini uma sizenza mase siyakhumbula ukuthi sisemhlabeni and unyawo alinampumulo. And umenzi uyakhohlwa, umenziwa akakhohlwa. Umenzi uyakhohlwa. Imoto zethu bafethu sisebenze kanzima ukuze sifike la sikhona. Abanye bethu sithenga imoto singathandi ngoba senzele ukuthi silale sidlile. Abanye bethu bayaphuma bavika igebengu ebusuku basebenze phakathi kwamabili ngoba benzele ukuthi ekhaya babuye belale bedlile. But kuzoba khona abantu abazofuna imoto zethu mase befuna u5000 ngokuma nje moli. And ezinye zeimoto lapha yana mayifika idrop zifike yithathe zibabingelele kusho kona ukuthi bayazana bona. Uma bengakwazeli lutho wena kufanele bagibele ekhanda behle benyuka. Umuntu ngam-undermine ehamba yedwa. But mase sehambe sibuye engangabuya yedwa. And kulula ngoba nihlezi nikwisport esisodwa. And mase nihamba nahlukana futhi mase nihamba nigadwa. Isinkwa sakho asingaphazamisi isinkwa somunye umuntu. Ngiyabonga.